shayishayisana engitholile lana sokuqala sithi ekuthuleni inkonzo yasekuthuleni yole ingomhlaka 14 November 2015 esiphethelweni eBalville inkonzo yesikhumbuzo sikafundisi uMbokazi ngomhlaka 14 November kuwo lo nyaka. Esinye futhi esangomhlaka 14 November esaphulani Zulu esomshado uyashada uphulani Zulu ngomhlaka 14 November 2015. Unesebenzelo futhi esikabalabana ezinzwa kwamatiya umuzwaba inkonzo yesikhulu uphumula umama umfundisikazi Madisa olabana osizweni izolemi ngomhlaka 5 ukuya kumhlaka 6 kuSeptember 2015 kube kuyinkonzo yohlelo yokusekhaya. Sinenkonzo labana ebandleni elisengivana ithi abanaziwe senkonzo yesikhumbuzo samfundisi u-M.A. Ntuli ebandleni eliseni usuku mhlaka 27 kuJuni 2015 kuyobe kulabana ebabanako empintini wadidi ekhaya kwaNtuli isikhathi kuyobe ku-9 ebusuku. Sizocela ukubetheka lana ubaba uMhlize asivulele amafeni la emandleni siyasha kakhulu betheka cela usivulele amafeni asebenze. Sinenkonzo yomshado kamfundisi uMthulu wasekwezini ebangeni iyobe kumhlaka 1 May iyongena ekuseni ngo-9 ekhaya ekuseni ngo-9 o'clock ekhaya bese kuthi-ke ebusuku khona ntambama ngomhlaka 1 May kuyobe bese kuba nomlindelo ngomhlaka 1 May inkonzo labana ezobe isebangeni sibaseSamaria Mission siyobe ngesinenkonzo yokubonga umfundisi uReverend Kwela ebandleni iSamaria Mission iyobe ingomhlaka 4 July 2015 sabanga inkonzo yokuphakamisa ubaba nenkonzo yokuphakamisa ubaba umfundisi wethu uReverend Kwela umfundisi Kwela Hallelujah.
ngoba ekhaya kufuneka abantu abasebenzile. Sizothola incwadi yethu yamahubo 119, sithole uvesi ka-71. Sofuna ivesi kayodwa kameli. Ngizofunda amavesi amabili kodwa ngencwadi ezehlukene. Kufanele ukhethe lakho. Ngeke uwathathe amabili kodwa kuyadingeka ukuthi ukhethe elakho. Ngoba ngeke usisize ngalula ukuthi sifike la sizoshiswa yilanga. Kanti ngiphelezela abaya esontweni. Mina ngiye esontweni. Ngiphelezela abaya esontweni. Ngiphelezela abayathanda. Kodwa mina ngiyikothanda. Ngeke ungisize ngalutho lokho. Amahubo